kune video yensizwa yangaphandle leyansizwa yaseZimbabwe. Le khona lensizwa kuyavela nje la emafonini ku TikTok and all those things, ku Facebook. Eyayenza ivideo ithi lensizwa nicabanga ukuthi njoba nisibopha nje siyalokhuza siya safarisa la ejele, sidla kamnandi la ejele, sidla mahala, sifunda mahala, sifunda mahala, buka nje siphethe namafoni, ayikho into sikumnandi nje, sidla mahala, yonke into siyenza mahala. Yenza ivideo efonini. So ke bangisendela abantu abaningi le video le. Manje kanti kwenzakalani lapha ejele? MC nakhuluma ukuthi ejele kunzima, naba abantu bevela lapha bethi ejele kumnandi. Wele ke ngangibaphendula abanye ku WhatsApp mangithola isikhathi, kodwa nje abaningi ngagcina ngabaphendulanga. Kodwa futhi ngakusasa the very same people ababengisendela ivideo yalensizwa iveza ifone ishooter la ithi hey thina sidla mahala le, the very same people sebengisendela ivideo manje yayo lensizwa lesishawe ngamaphoyisa, isixolisa amaphoyisa ethi khuluma. So injabulo enjalo ejele, in fact ejele ayikho injabulo, ngoba leyo njabulo yalensizwa kwakungeyesikhashana nje, kusho ukuthi babe jabulele nje kwesikhashana njengoba ngiyaye ngisho ukuthi namahlaya akhona ejele, kodwa kuba isikhashana. Ejele akukaze kube mnandi, akukaze kube mnandi, akukaze nje, ngeke kuze kube mnandi nangelilodwa ilanga. Uyazi ukuthi ngesikhathi ngisesejele laseNcome eMaximum, khona la khona ejele indlela ukufona ngalesa sikhathi ngabo 2010, ikakhulukazi eMaximum abafona wamaningi kakhulu ngo2010, ayingemaningi kakhulu, angazi ke manje. Angifuni ukushutha khona ngoba amaphoyisa azosuke asibuka nawo la, angazi. Ngo2010 ukufona sasikubangisana, thola ukuthi section iyodwa ifona ngefoni eyodwa, i-public phone. Kwathi kusondele izinsuku zika December, wayesethu umphathi wejele kwaku 2010 eNcome emedium kwakumama ngiyasikhohlisa isibongo sakhe, lo yamama wayemkahle nje umphathi, sengisikhohlisa isibongo sakhe ngizosikhumbula. Uthi ke umphathi wejele uhamba nabanye abaphathi bathi lalelani ke ingane zami, basibiza ngengane ke ngoba amaphoyisa siwabiza ngomama. Uthi lalelani ke ingane zami, ngicabanga ukuthi nginenzele ufefe lokuthi Monday to Friday nifone ngoba kusekuza ama holiday ka December, ukuze bengafika abantu bakini bezokubona la bengakuphatheleli lutho ngenxa ukuthi bebengazi ukuthi kuphathwana. Ngizoninikeza ithuba lokuthi kufonwe Monday to Friday, ngoba eNcome sasifona ngo Friday, Saturday, Sunday, nakhona ufona 5 minutes. So ke uthi ke umphathi uzosinikeza ithuba lokuthi sifone Monday, Tuesday, Wednesday until Friday, bese kuthi ngama weekend singafoni ngama weekend ngoba kusuke ku business visitor njengoba kungo December, kungama holiday ka December nje, baningi abantu abeze emajele bezobona ihlobo. Ayizaphakama ibosa athi sajabula ibosho ukuthi masokwazi ukufona nje Monday to Friday, hayi ke shuthi sokwazi ukufona hayi lento yokuthi sifone ngolwesihlanu nomgqibelo nesonto, ngoba manifone ejele uthola ukuthi esectionini ekseni ngolwesihlanu uqala ifone number 1 kuyoze kuyoshona ilanga lokho kufone number kuze kushaya u4 inumber 1 ingaphelile kuze kuvalwe ngomgqibelo ukuqhutshwe kwenumber 2 mhlambe kuze kuphelele inumber 3 ngesonto ukubhajwe number 4. Lezi ezinye izindla isafona ngakho. So mase nizofona njalo kuzoba ngconywana, zaphakama kibo zathi zaphakamisa izandla zathi zajabula. Kwasuka enye insizwa okuthiwa uMlamuli yayigunya yi26 eyahlala nathi number 2, yaphakamisa isandla yathi mina ngivumi leyo nto ukuthi iboshwe ifone Monday, mina angina visitor mina la ejele, ngifuna ukufona ngawo lo mgqibelo nangesonto okuthiwa angina visitor mina, so angikwazi ukuthi ngilokhu ngifona phakathi nenzu. Mina ngifuna ukufona ngoba futhi ngeweekend ifoni idla kancane, ngifuna ukufona
ngezwe iboshwa zithi nya, ngangisanda kufika kwaku-2010 ngezwe iboshwa zithi nya yathi suka bathi wesuka umphathi wayesethi bathina abanye hayi wabona ukuthi akekho komunye osho something yavele yaphela nya leyo njabula vele uthi umphathi hayi kulungile ngizofona ngawo umhlumlu lesihlanu nangomgqibelo nesonto andisezufona phakathi ney'nsuku wayedlulela kwezinye izindlu. So injabulo yasejele ihlala imfishane kanjalo, ihlale nje imfishane kanjalo njalo, ihlala imfishane kanjalo. So nale ndoda ebithi amafoni ngizwile ukuthi bayithatha ijele la eseKokstad kuleli jele bekulona la ithatha la ke amaphoyisa phela nawo amafoni. Into nje mayike angena kuFacebook or TikTok isibonwa yonke umuntu abona phela amaphoyisa hawu usibani bani lo ayamthatha njalo asiyamvalela sekuphelile ke ngenjabulo ngoba vele ifoni uzomuncwa bazomphuca ifoni usengenza amanye amaminzi ke ukuthi athole enye ifoni. So nje injabulo ejele ayikho ungabona. I remember ngisahlala eFryhead kwaMqongwane ngangihlala number 2 khona la isake sadakwa khona ngoNew Year sifaka utshwala sikwazi ukufaka utshwala sadakwa ngoNew Year sehluleka ngisho ukugibela embhedeni ephezulu ngoba sasilala embhedeni ephezulu ukube nje amafoni ayesekhona ngiyabona ukuthi ngabe sasishuthana ayekhona amafoni kodwa kwakusengobhophopo mawuphatha le phone ecofwayo e-touch screen wawusuka umuntu ongathi unzimanyana kodwa nje eFriday ayingekho amaningi kakhulu amafoni. So injabulo yasejele nje kuba isikhashana nje kuba ngesikhashana bekithi akudlule nje kuleyo nto. Siyabonga kakhulu. Njengoba lesiboshwa kungesase eZimbabwe abanye baye babuza ukuthi iboshwa leza ngaphandle singizithe kanjani. No, iboshwa zangaphandle kuyafana nje kuyafana. Ngake ngaboshwa zona ukuthi iboshelwe lamacala ama drugs isikhathi esiningi khona inama murder nani kodwa nje most of them thola ukuthi uboshelwe ukuthi passport akanayo and all those things kodwa nje kuyafana. Ayikho treatment yokuthi wena ungangaphandle nani niba ngabangani nje mase nitsejele akukho ukuthi ziyacwaseka akukho. Enye into futhi abantu abayibuza indaba abelungu bakhona abelungu ejele nabo futhi baphathwa nje ngendlela efanayo ukuthi ke phela well mawuzoya koNcome uNcome indawo esemakhaya ungenze kungamfici njengami nje mina ngahlala kanti wayedwa umlungu waphuma omunye uthothi uyedwa mhlawumbe amandiya amathathu yabo kuphathwana nje ngendlela efana. Amanye ikakhulukazi ke legenge yamakhaladi ke iyona ke angazi noma kwenza ukuthi ngiqondana namagunya nje akhona ayingamagunya ke le genge lengamakhaladi kodwa nje inhlanga ezinye zigenge ngaphandle kuyafana nje kuphathwana ngendlela efanayo ukuthi ke phela ke kuba yilokho nje ukuthi ulimi lwethu kwesinye isikhathi abanye babuye bengaluzwa bekhuluma isingisi kodwa nje akukho ukuthi wena wangaphandle sebezokujoja ayikho leyo. Ngake ngabhala ngelinye ilanga epagini lethu ngosizi lokuthandana nomuntu onengane kushuthi ngikhuluma ngomuntu uma uthandana nentombi intombi enengane noma intombi ithandane nami nginengane eceleni engayithola kwenye indawo. Kunezinye insizwa engike kunezinye insizwa ngeke ngizizwe nje la ku Facebook noma sixoxa nje kuphi ngoba mina la engikhona kuyaxoxa la ngisuke ngikhona. Zithi insizwa wele ke ezinye sike ekhuluma ngesintu ukuthi isintu nje sithi awukwazi ukuthatha intombi enengane ikushade uma ungakazi ushadelwe phambilini angamsanike nalokho mina ukuthi ngoba nakho awukwazi ukugana wasakwazi ukuthatha umuntu onengane kodwa wena ubunazi ingane angihambisani noma ngabe kuthiwa kuyisintu ayangihambisani nakho. So kukhona abanye abantu abayebethi muthanda intombi oyifici nengane awuhlangani wena nengane manje awuhlangani nengane yaleyo ntombazana akufanele ngisho uyithengele ini ngoba awukwazi ukuthengela ingane yenye indoda. This is a very sensitive and controversial topic. It's very sensitive to others. Ezinye insizwa zithi muthanda umuntu wesifazane
onengane awuhlangani nalengane. Zisho njalo. Ezinye zizithi kuyishwa kuyibangela amabhadi ukwenzela lengane something nje le eyifice inayo lentombi. Abanye ke basho okuningi. Bese kuba nabantu besifazane uthi muthandana naye bese ekuphoqa ukuthi uthanda ingane yakhe. Kube nguye nje ubringa in ingane whenever nine nkulumo or that conversation ebese efaka in udaba lwengane. Mina ke ngiyaye ngithi uma ngithandana nje nentombi, ngibona intombi enhle edolobheni ngayithanda ngayishela mhlambe yangithanda, weli ke isikhathi esiningi ingane zamanje sezineyingane 18 years sinengane 20 thina ke sesibadala futhi ukuthi singashela ingane encane. Vele abantu esibashelayo banezingane. Yabona umuntu wesifazane umumthanda naye ezokuphatha kuyazenzakalela nje ukuthi uyithola usuthanda ingane yakhe. Kuyazenzakalela. Kufana ngisho yayithenye insizwa yangakithi. Khona insizwa yangakithi yayithi uyabona intombi yakho uyithanda kahle. Uyithanda nje kahle intombi yakho ikuphethe kahle nayo. Ithi ngisho isigxobo sikagesi esenhla komuzi wakubowayo. Isigxobo nje sikagesi esenhla kwakuboya kwaleyo ntombazana usibona sengathi sihle kunezinye igxobo kagesi. Ngenxa nje ukuthi uthanda yena wesifazane. Muthanda intombi. Uyithola angithi phela uyayazi irelationship yayo leyo ntombi nengane. Uyizwa efonini mhlawumbe ingane ifonile or kufone ugogo wengane or something. Uyayizwa irelationship yengane naye umuntu wesifazane uyambona even kuma status eyipostile ingane yakhe mhlawumbe ade yenzele ibirthday mhlawumbe ade yenzele ini. Ngenxa ukuthi uyamthanda bese uyangenelela nawe uyithola usungenelela nje umuntu wesifazane momthanda. Kodwa ke ku wrong ukuthi umuntu wesifazane akuphoqe out of your own will. I mean against your own will ukuthi akuphoqa ukuthi uthande ingane yakhe. That is wrong. Yilokho kuzokwenza ukuthi uyinyane. Umuntu maniphethene kahle zonke izinto ziyazenzakalela. Uyithola usuyithengela ingane, uyithola sekungubuzayo. Mina ke nginazo ke nezingane mina. Nginazo nezingane. Ngiyayazi relationship kaMama nengane ne relationship kaBaba nengane. Yabona? So uma intombazana uyithanda, uyithola usuzenzela nje wena izinto. Ngale kokuthi kusokhona umuthi yini. Uyithola usuyipha nje uthi hawu usibani ingane yakho ngiyazi yazalwa ngelanga lokuthi ngoba wabona last year ukuthi ngalesi sikhathi yayezalwa ingane yakhe. Abanye sebe poster before esho ukuthi uyazalwa kusazi usibani banuyithola usumenzela. Kodwa futhi akukho right uma wesifazane ezokuphoqa ukuthi wenzele ingane yakhe ngaphandle ke makunesimo esiphoqayo ngoba ama circumstances asuke sethi njobe ethandana nawe nje lo mama wengane uwo subaba kulengane. Kodwa ayikho into esuke iphoqa ukuthi yondle yenzele inani kodwa uwo subaba senti nje usukusubaba kulengane. So uma umbone ephatheke kabi ebesethi ish yazi ingane yami ukuthi iyagula ekhaya. Uma umthanda ngempela ngeke kungakuthinti ukuthi umuntu wakho umthandayo ugulelwa ingane ubu afforda ngeke ungenzi lutho. Kuyakuthinta nje mawumthanda kuyakuthinta ngaphandle ke mawusuku umthanda nje. You understand? So that is my position. Awukwazi ukuthi uthanda umuntu bese ingane yakhe ungafuni ngisho ukuyibona. Awukwazi ukwenza njalo. Not unless uthando lwakho limited. Kodwa nje umthando umuntu unconditional njoba ngisho nje ukuthi uzuthande ngisho isihlahla esenhla kwasekhaya kubo kangakanani ke inzalo yakhe umuzo kwazi ukuthanda isihlahla noma isigxobo sikagesi ngisho umuzo wakubo ungekho muhle kodwa mawubona ngenxa ukuthi nje kukhona umuntu omthandayo lapho uzubone sengathi muhle kuneminye imizi. You understand? So kuyazenzakalela nje
That is my position. Ngiyazi abanye baye bethi ungaphawula uthini ngalokhu, ungaphawula uthini ngalokhu. Mina nje nginazo izingane. Kodwa futhi ngeke angishadile mina. Ngeke ngithi mase ngithola umuntu noma uthi unezingane ezimbili engimthandayo nengithi manginayo ngizwe ukuthi uyabona lo muntu lo ngiyamthanda. Ngeke ungizwe ngikhuluma indaba ukuthi manje ngoba unezingane ezimbili ngeke ngisakwazi noma ngoba unezingane ngeke ngisakhona ukuthi sithando lethu silithathe silibeke la. Ngeke, ngoba ingozi ila uzomyeka lo muntu ngenxa yabangani noma ngoba ngenxa ukuthi ngakini nakhula nethi umuntu onengane akwazi ukugana umuntu onengane. Uzomyeka lo muntu esifazane kanti inhliziyo yakhe kanti ukunelisa ngayo yonke indlela. Umyeke uhambe uyothatha omunye ongeza ukukunelisa ngalendlela lo akunelisa ngayo. Sizothi sibona usuNikodima ebusuku uthandana nalo ongenangane kodwa ebusuku usuNikodima kuze kube niyaxabana nalo ongenangane. Senixatshanisa ukuthi wena uyakhokhoba ngoba phela umuntu wesilisa into maye kwathola into emnelisayo akapheli la umuntu wesilisa akathola khona into emnelisayo. Noma ngabe uyathanda noma ngabe awuthandi umuntu wesilisa la akakhona athola khona kwesinye isikhathi baze befele khona akapheli. So ke that's a danger yokuthi uzomyeka lo ngenxa ukuthi unengane ushade nomunye uzothi ubonakala ebusuku lokhu unyonyoba uyakuloya bese bethi abantu kanti wayenzani uzuhlukane nalo uthi uyabuya ngakulo useyithathwe ngomunye usugcina ke manje usuphuza utshwala ngendlela engahlelekile. So that's my position engingasho futhi ukuthi right but abanye bengahambisana nayo abanye ngeke bahambisane nayo. Thank you.